Nginibingelele babukeli, ngiphinde namukele ku-channel yethu ezinohlonze trending news. Uma ke ungaka-subscribe ku-channel, sicela ucindezele u-subscribe, uvule ne-notification bell ukuze ke uhlale uthole zonke indaba ezisematheni. Namhlanje ke sizokhuluma ngendaba esishise izinkundla zokuxhumana kulezi insuku. Cishe ke wonke umuntu ukhuluma ngale video okusola ukuthi iveza isilo uMisizulu ke kaZwelithini sikhuluma ngolaka nomunye wamakhosikazi aso indlovukazi uNomzamo Mini. Le ndaba isidala umsindo omkhulu. Kukhona abasola isilo, kukhona abasivikelayo. Kanti ke kukhona nabathi abantu mabangasheshi ukwehlulela ngoba akekho wazi ukuthi kwenzekeni ngaphambi kwaleya video. Kodwa ke umbuzo omkhulu uthi kwenzekeni ngempela. Asingene ke endabeni. Ngokusho kwamavideo yasabalala ezinkundleni zokuxhumana kubonakala isilo ke sikhuluma ngezwi eliphezulu. Siphethe ibhodlela futhi sisola indlovukazi uNomzamo ngezinto ezahlukene. Abantu abaningi bathi ke amazwi azwakala kule video ayethusa, kanti abanye bathi umuntu akufanele ahlulele ngevideo emfushane ngoba akwaziyo ukuthi kwenzekeni ngaphambi kokuthi iqoshwe. Okwamanje ke akukho okuqinisekisiwe okukhomba ukuthi sekukhishwe isinqumo senkantolo noma istatement samaphoyisa esifakazela lezi zinsolo. Abantu abaningi baqale ukuzibuza ukuthi ngabe lokho kuyinkinga entsha noma ke sekunesikhathi kunezingxabano phakathi kwesilo namakhosikazi aso. Uma ke sibheke emuva ubudlelwane basendlunkulu sekunesikhathi busematheni. Inkosikazi yokuqala yesilo indlovukazi uNtokozo kaMayisela yake yaya enkantolo ke izama ukumisa omunye umshado wesilo. Wayethi umshado wabo ubhaliselwe ngokomthetho. Ngakho ke kunemibuzo ngokuthi omunye umshado ungenziwa kanjani ngaphansi komthetho waseNingizimu Afrika. Lelo cala ke lenza abantu abaningi baqale ukukhuluma ngokungqubuzana phakathi kwesiko nomthetho. Abanye bathi ke isiko lamaZulu livumela isithembu, kanti abanye bathi kufanele kulandelwe nomthetho wezwe. Manje ke njengoba sekuphumele video entsha, abantu abaningi bathi mhlawumbe lezi zingxabano zasendlunkulu azikapheli. Ezinkundleni zokuxhumana ke imbono iye yahlukana kakhulu. Abanye bathi asazi kwenzekeni ngaphambi kwevideo, ngakho ke masingasheshi isigxeke isilo. Kanti abanye bathi noma umuntu ethukuthele kangakanani akufanele akhulume ngendlela ebonakala kule video. Kukhona nabathi ke izindaba zasendlunkulu sayiphenduka ezokuxoxa nsuku zonke ezinkundleni zokuxhumana. Okuyinto edabukisayo ngoba kudala abantu babebona indlunkulu njengendawo ehloniphekile. Abanye ke futhi bakholela ukuthi kukhona abantu abafuna ukulimaza isithunzi sesilo ngokusabalalisa amavideo aso. Le ndaba ke iyaqhubeka nokudonsa amehla abantu ezinkundleni zokuxhumana ngoba phela isilo singomunye wabaholi besintu abahlonishwa kakhulu eSouth Africa. Noma yini ephathelene nendlunkulu ivamise ukuheha abantu abaningi. Umbuzo sele ke manje uthi ngabe kuzophuma istatement esisemthethweni esichaza ukuthi kwenzekeni? Ngabe le video izophela nje ngokuba yinkulumo yezinkundla zokuxhumana noma izoba neminye imiphumela? Lokho ke isikhathi kuphela esizositshela. Manje ke ngifuna ukuzwa kunina babukeli. Ngabe ngicabanga ukuthi abantu bashashe kakhulu ukwahlulela uma bebona ivideo emfushane, noma ngicabanga ukuthi indlela ezwakala ngayo kule video ayamukelekile, noma ngabe bekukhona okwenzekile ngaphambi kwayo? Ningashiya ke imibono yenu kuma comments, kodwa futhi ke asihloniphane njengoba sixoxa. Uma uyithandile le video ungakhohlwa ukulike, ukushare nokusubscribe ke ku-channel ngoba siletha izindaba ezisematheni nsuku zonke.